Mhlambe Gasela asivele sibuze le mhlambe ningixolele nonke ngiyayifikela nkosami la ekhaya ngihlele esihlalweni sentokazi ukuzoza ukuthi gogo kuwena ukuhamba kamaka Sesila emhlabeni enemali ayikoleta esitokofeleni eyasala iba umqansa wakho ngoba wayekoleta ngegama lakho awukho umonakalo kwawenza kuwena Hayi kwangilimaza phela vele kakhulu ukusala nesikweleti sika 10,000 akuyona into encane le 10,000 phela imali ngoba manje sengiyazi ukuthi njengoba eseshonile yena idombolo selithwele yini lokho kwenza ukuthi uzothatha ingane yakho uhlale nayo hayi ke ingane ngangivele ngihlale nayo nje ukuhamba kwakhe ngoba ngibona ukuthi ingane ayisaphathekile kahle seyisele yodwa yebo wasubona ukuthi ingcono ukuthi usebenzise yona ukhokha isikweletu Alright siyazi ukuthi abantu baxabene abantu abezwani akukho ukhoshelana kahle ngemimoya Gasela Hilapha esingenelela khona ke thina is Black Life TV sizoxazulula zona inkinga igama lohlelo iso ngeso kanti ke igama lami mina nguKings Chaka ngwakaluqa and I am Mlangeni Magasela lalela silandela uyoza ukuthi ama episode namhlanje sikuphathele nasibangene sambeni ke sikhokho okay Ngiphinde ngithathele lithuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi isongeso with myself uMlangeni uMagasela. Right now kukhona usizo seduze kwami uzointroduce and then bese yasitshela ukuthi usibhaleleleni kwisongeso as Black Life TV. Ngicela ukuthathele lithuba kubingelele isithando sami sawubona. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicela uzisho ukuthi uba wakaba. Nguthandeka ngwakantombela. Okay ngikhohlwa ukwenza into eyodwa ukuthi ngithi cela uqala ubingelele umbukeli. I think that is very important. Bingelela sithando sami usenje ngiyabingelela. Ngiyabingelela ababukeli. Yeah, your name is? Yebo igama lami nguthandeka ngwakantombela. Ngibhalele le show ukuthi ngifuna ningisize ngokuthi nginenkinga lana ugogo engihlala naye. Unokuthi mangikhulelwe angiphuzise izinto engayitholi kahle. Message sigcineni message siyaphuma. So bengilokhu nginganaki ke mina ke ngiphuzisa kuzokuba kathathu. Mase ngiya kudokotela uyangitshela ukuthi into engisuke ngiphuzile yona affect ingane ngaphakathi yenza ukuthi iphuphume. So angazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi so bengicela ukuthi ningikhulumele naye ngifuna ukwazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi ukwenzelani into ebhlungu kangaka kumina. Okay, siqale phansi ke sithanda sami. Ugogo lo hlala naye urelated kanjani uzala uma wakho? No ugogo bejolene kakhulu noma ngathi beyomngani noma. Okay. So beyomngani noma bebe close kakhulu. Okay. Engakashoni uma. So kwa enda pha kanjani usuhlala naye manje? Because bengihlala noma kuphela mina bengenayo umuntu bengihlala naye so makushona uma ngase ngithatha yena sengihlala naye. Oh okay wasiyakhulisa. Wasiyangikhulisa. Umama ukhumbula ushona uneminyaka mingaki? Bengimncane kodwa hayi kakhulu. Age bengiko 17. 17. Yebo. Okay sharp. So abantwana uqala nini ukuthi nje ukuthi yena abantwana bangaki? Bawu 3. Imake dadewethu. So every time umitha ingane yaphuma. Ingane yaphuma. Emva isikhathi singanani usuyithola ukuthi mhlambe kuba 3 months 2 months akufiki ku 4 or 5. But yini yenza ukuthi ucabanga ukuthi ugogo ngoba phela usuke singabonakala isisi? Nanokuthi angisuyazi ukuthi abantu abadala mawusuke ukhulele bona babona kuqala kwawena ungakayiboni. Oh ngiyizwe leyo nto. So mina ngisuke ngingakaboni ke noma sengibonile ke ngazi yena uyangitshela ukuthi ngikhulelwe. Yabo because abantu abadala bayabona. So uma sebonile uyakubuze yini ukuthi hayi umntana wami uyithwele yini? Uyangitshela akangibuza uyangitshela. And then bese nawe ugcina uvuma khona. Yeah bese ngicina sengiyavuma ke nami hayi ngempela kuyikhona. Okay uma usuvumile ke bese kube isikhathi singanani ke ngoba khona umehluko kokuphuphuma ila ingane iphuma khona ingaka iphuma igazi like ubleed mengicabanga. And then uma sino 4 5 months 6 months isuke sekumntwana safuna kubelethe. Ngisuke ngakafiki ko 4 months angifiki. Oh kusho ukuthi nje 2 months 2 months 3 months ivele iyenzeke kanjalo. Yenzeke kanjalo ku 4 months angifiki. So uke wahlala phansi nogogo wambuza kabanzi ngalolu daba ukuthi yena mhlawumbe kungabe yini imbangela ukuthi every time ekuphuzisa into kodwa wena ingane bese yakulahlekela. Hayi ngizamile kakhulu isikhathi eside kodwa mangithi ngikhuluma naye uvela avuke ngolaka. Mekuphuzisa usuke ethini uthi iphuza eyani lento mntana? Uthi angiphuze ingane khona izoba right izokhula kahle ngoba manje phela senezifo eziningi. Nami ngitshela ukuthi mhlawumbe uvikela ingane kanti angazi ukuthi yena
ngifuna ukuthi ingabikho ingane. Kwaze kwakathatha untombo. Kwaze kwakathatha lapho engiwele khona-ke ingqondo ukuthi no ngihambe ngisho udokotela. Udokotela washo ukuthi kunento engiyiphuzile. Cela bandla ungawuthathi personal lo mbuzo, but isizathu sokuthi ule uphindelela umithe is it because uvela usuke ufuna ukureplace le ngane yokuqala okuyazenzakalela nje ukuthi mhlawumbe imadulalile umithe and then bese usayi okay let me just kuyazenzakalela phela ukuthi umithe akekho umuntu bancane vele abantu abahlelayo ukuthi ufuna ingane ngaleso sikhathi. Kulesimo engisona mina vele ngisuke ngahlelile ukuthi vele ngifuna ingane kodwa masikhona kodwa futhi ungaprevent ngoba usuke wamitha before. Ngingaprevent. Phela usuke wamitha before. Angithi uprevent abaye bethi mabeshoke bathi awukwazi uprevent ungazeli. Manje ngithathe lokho ngithi ukuthi ngiyaprevent amathi ingane ngaphinde ngibe nayo. Yeah. That's why ngingaprevent. Angazi angifuna ukukhuluma kakhulu and angizili ukuzokujaja yezo. Into ezifuna ukukusiza ngayo thina as Black Life TV uthazama ukuthola ugogo and find out ukuthi yena mhlawumbe lento asoyiphuzisa yona isuke yini usuke ithathephi. Yabo mhlawumbe uthola iclosure kuleyo nto ngoba ngiyenzeka mhlawumbe utheni usekusiza ngempela njengomuntu osemdala kodwa akukusebenzeli ya understand ukuze ngaphinde kwenzeke leyo nto enganeni is4 bese uphinde ugogo umkholwe kanti vele sekuzohamba futhi okuzodala ingxabano mhla ungafuni urefuse simply because uhlala emzini wakhe awuboni kanjani. Senzeni kanjalo ke bukele Black Life TV uyachaza ukuthi Dabo Sisomncane ukuthi hayi insuku sekuze kwabe ikathathu ezama ukuthi abe nomntwana kodwa ingane yaphuphuma nasizathu salokho ingoba ugogo lo ahlala naye owamthatha after ukudlula emhlabeni kwama wakhe uyena ojwayele ukumsiza athi ufuna ukumsiza ukuthi ingane ikhule kahle eswini kodwa uthole mehamba udokotela wamtshela ukuthi no izathu salento ingoba ilento ayiphuzayo ukuthi elebe phuphunyelwe ingane. Mina ngikufisa kwami ke njengoba nazi ukuthi kulolu hlelo angikho ngedwa ngihamba noLuqa uKing Sichaka My King sizohamba sekuyena sizothola ukuthi mhlawumbe yena mesiphosa intambo ngale lumi kanjani uDaba uzokwazi yini ukuthola ugogo size from ugogo and then bese sabahlanganisa abo bawu2 sithola ukuthi kahle kahle yini erongi ngalento ephuzisa uSisomncane asambe nisomlando uLuqa. Alright nina bekashana kwamenzi yapho zomlaza ngameva nina bendlondle no Phaphekandi inhlana sezantsi ke kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sibingelele sizihambile nje sonke ke la ekhaya sivakashi thiwa sivakashe ke sizoza ukwenziwana asazi nathi sofika nje sithi qathatha sizwe ukuthi kwenziwana gama lohlelo ke kubizwa ukuthi iso ngeso ibhoza yami Magasela asingene ke sizwe ukuthi la kwenzakalani njengoba siyibona intombi endala eduze kwamgogo sawubona ninjani na Ngiyaphila unjani sikhona ubani ugogo umama Phansi wakamthetho. Okay. Gogo ngicabanga nawe uthukile nje ubukhona la. Yeah. Xakekile ukuthi kwenzakalani? Wabizwa wabekela ama camera phambi kwakho. Zithini? Yeah. Akangiqale ngibuze gogo ikhona intokazi esencane nje ingane oyaziyo kuthiwa Thandeka Thembeka. Thandeka yes. Uyamazi? Yeah. Nazana kanjani? Uma wakhe kwakumngane wami. Yebo. Saphinde sadlala istokfela naye ndawonye. Yebo. Ayike kwahlala kanjalo ke uthengele inanga waboleka imali ebalekela ukuba ezokhokhela ingane esikoleni. Ayike ngambolekela istokfeleni ngoba istokfela sethu wawungambolekeli umuntu ongamazi. Wawubolekela umuntu ngoba emazi. Bakutshele futhi bathi uma engakhokhi uwena lakho yeah. Ayike ngambolekela ke imali engango 10,000. Kwahamba ke ngase ngiyasho ukuthi hayi sengiyamkhumbuza ukuthi hayibo ungafiki kuDecember ngoba maqala ngoNovember bayaqala bayaqoqa abantu bezitokfela. Imali zibuyele emuva ngoba uDecember ziyahlukanisa. Wagula ke wavele wagula sale usithi mahlayi kanti uzovela ashona. Ashone ke le mali engazange azange ayikhokhe. So ke umntana wakhe umthathe kanjalo ke wabakwena. Kusho ukuthi umntana wakhe ke ngamthatha ngoba eseshonile unini. Sengibona ukuthi hayi ingadi ingane ayisahleli kahle. Kase ngiyayithatha ke iyahlala nami. Ngoba phela njengoba sikhuluma nawe nje intombi endala abaningi abantu la ngaphandle abangonde ndingasithebeni abaswela abantu abazobaqoqa ngesikhathi belahlelwa abazali kodwa wena wenza into enhle kangaka wamgcina umntana abangakuwe. Lokhu okwenzile enganeni uyiqoqa mhlambe mawukubuka emphakathini kuletha ziphi ithelo nje? Hayi empeleni ngicabanga ukuthi bakujabulela abantu ngoba anabanye bebeke bancoma bethi awu waze wayisiza ingane ngoba phela bese isele yodwa seyinhlwa lapha ngingekho umuntu. Ngangicabanga ukuthi kuhleke. Manje mawubuka gogo ngokuba khona kwakho la
ngoba undodakazi usitshelile ngicabanga ukuthi khona olunye udaba esingeke silukhulume njengamanje athi ukulethe ngalo la afisa ukuthi mhlawumbe nikhulume sesisonke ukulidalula ukuthi iluphi lolo daba. Kukhona mhlawumbe phakathi kwenu ukungezwani? Hayi akukho ke ngikwaziyo kusho ukuthi mhlambe ke sengingezwa uma isefika asho-ke. Ngoba nathi hayi ngoba kukhona into embi ayishilo kodwa ke sizozwa ngayo uma isefika la esho. Kodwa sengifuna ukuthola le ugogo ukuthi khona into mhlawumbe nike nadodisana ngayo khona ngekhathi lapho uyathi khona ngikhumbula uma abona ngathi kunesikhadlana aphimisele kuwe awuyikho into enjalo. Hayi ke kumina ke noma bengaka ngaza kusho lokho kodwa ke phela ingane noma yipi iyaba naso leso sikhathi sokuthi imkhumbulo nini. Kodwa ke ukukhilizisana cha kuthina bekungakaze into bengekho. Kusho ukuthi masingasuka la siyohlangana nayo intombazane awunankinga gogo ke sizwe sonke ukuthi kungani ekulethela. Hayi ngingakujabulela lokho ukuze ngazi yebo. Hayi asibonge ngane zakwethu asifuna ukugeqa amagula lokho singemuki kodwa esikuthola kakhulu ugogo uyayazi indodakazi le futhi ke ingane ahlala nayo. Kodwa ke konke sizokuthola kahle mase sihlangane sonke esekhona nomphathi wekhaya uMagasela siza ukuthi ngempela kwenzakalani la sithi khona iso ngeso. Asambeni ke siyothola ukuthi kwenzakalani. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi Isongeso with myself uMlangeni Magasela and hamba indodwa with my guy next to me ubaba uLuqa. How are you my king? Bathu ngikreni kama kanjani? Hayi ngiyaphila sichaka mfethu. Ngizwa uwe la manje. Yeah. Ngenzani la? Mfethu nginingi kakhulu uyabona lolu hlelo lolu liya kwesesikhathi lathusa ngifuna uqamba. Sure. And kubalekile ukuthi abantu besiqeda nje ukubasiza sibathole loqopheshe also nathi siyabadinga. Ningegaxoselelayo thina. Ningizimu Afrika sibingelele ke egameni lohlelo ke Isongeso njengoba seshilo Magasela igama lami King Sichaka ngokaloqa sifikile ke sigalelekile sike saxoxa ke emasayidini sayinquma amakhanda sayishiya idikiza khona ke unjiniyela nokune ngqongqosho ozositshela ukuthi kungani sitole siqala phi kuyapi. Magasela over to you. Okay bhuti wami nginosesilayite zokwami by the name of Uthandeka. Ngicela ukuthi ukhuliswe uma sawubona mawunjani? Sawubona Ntombi ngiyaphila nami. So uthi ukhuliswa umama behleli kahle impela after ukushona kwama wakhe when she was 17 years old. But then emva kwalokho ube nezinkinga zokuthi every time imeyithwala ingane yaphuphu. Wase yathola ukuthi izathu salokho kodwa futhi nakhona seconfirm odokotela ukuthi kunento erongayiphuzayo. Mengimbuza lento uyithatha apho uthi hayi uyithatha kugogo. Ngambuza usukwamkhuluma yini nogogo ngalolu daba so wasethi hayi wake walikhuluma kodwa nje uvele avuka amalanga akhe. So ngasethi asenzeni kanje yazama ukuthola ugogo ukhulume naye mhlawumbe wena khona ukutholile gogo noma umshaye ngeintro nje wambeke esithombeni secret. No yabona ayikho into eningi esikhuluma nogogo sithenje intro wachaza ukuthi uyamazi indodakazi nokuthi umazi kanjani konke kanjalo. So ngase ngibona kubalekile ukuthi size la sasikhuluma sisonke la sothola khona ingonyuluka yodaba. Salwa sami. Yebo. Nalo udaba elithula umlengane wami la ukuthi kunodaba olukanje udadewethu la mhlawumbe ake sidedele naqala akhulume nawe sizwe ukuthi kwenzana sis nangu gogo. Yebo gogo ngibhalela uhlelo Black Life ngokuthi manje nginenkinga yokuthi ngoba ubuwazi ukuthi mangikhulelwa ngiba nenkinga zokuthi mango 3 months 2 months isisu siphume. So ngeke ngihamba ngakudokotela ke just ucheck ukuthi yini yenza ukuthi each and every time mangikhulelwa kwenzeke lento eyenzakalayo. Udokotela wase confirm ukuthi kunento epoison engiyiphuzayo njalo mangikhulelwa. So ingane ayikwazi ukuhlala ngaphakathi mangibuyithi ingqondo ukuthi into engisuke ngiyiphuza ngisuke nginikezwe wena akekho umuntu onginikeza into ngaphandle kwakho. Hawu. Okay gogo yebo ngiyaluzwa. Uyiqinisele nganani lokho ukuthi khona okumsize ngakho indodakazi mewuthi uyithwele? Kuyiqiniso ukuthi khona ngeke ngimnike kona mekhulele kodwa ke bengingazi ukuthi kanti kupoison kuyena. Ngangimnika mina ngoba ngiyazi ukuthi umuntu uma ekhulele wesifazane uyatholela izinto okuthiwa izihlambezo. Yebo ke.
angikwazanga ukuthi kanti kuzofike kube upoison kuyena. Mhlawumbe manje ngamnje ngingasazi isihlambezo ukuthi sitholakala kanjani, isuke kuyini? Kuye kube into oyiphuzayo kodwa zinabantu bazo abazenzayo ngoba nami leso sihlambezo ngisilanda kumuntu asenziwa yini. Shuthi umuthi like noma yebo kuba umuthi ofakwa emanzini bese uba ngebhodlela udayisa ngamabhodlela. Leyo nto yenza ukuthi ingane ihlale kahle yebo yenze ingane ihlale kahle. Bese ngisupporta mina ingane ukuthi ikhule kahle. Isikhulele ineminyaka emingaki mhlawumbe ingane ngoba ubuke emncane emehlweni nami? Uyaqala nje ukumitha kwakhe ukukhulelwa kwakhe uyithwala kwakhe mhlawumbe bayineminyaka emingaki Thandeka? Ngineminyaka yo-18. Wena 18. Hayi. So wena ma Uyaqala lento. Okay. Mina phela noma kungimnandi ukukhulelwa kwengane kodwa ke uma seyikhuleliwe sekufanele ukuthi ingane uyisupport uze ikhule. Uthi usisela nento enzeke yazi abathathu usithando sami. So consistently wena manjalo ingane emithwele ufuna uyisiza ukuthi iphinde ibe nengane ihlale kahle. Yebo bengimsiza phela ngoba bengingazi mina ukuthi inomthelela ekukhuleleni kwakhe. Mhlawumbe wena manje uThandeka related kanjani? Angazi noma usuku wakubuza nje. Yeah, siyasabuza kancane kodwa akachazanga ngani. Asihlobananga noThandeka. UThandeka uma wakhe kwakumngani wami. Okay. Sahlala naye sabe singena izitokufele sasizidlala. Kwazi kwathi ngelilanga kwaba nemali ayibolekayo ngimbolekele isitokufeleni. Ngoba isitokufeleni wenganikwa noma ubani umuntu kodwa kwakuthi imember engaphakathi imthathele lo muntu uma imazi. Okay. Ngayithatha ke nami imali kanjalo ngambolekela kuMathandeka. Kwahambeni kwesikhathi wagula kuMathandeka engakayikhokhi le mali. Kwagula silo sithi mahla ihambe yakodokotela yanale uzosinda kanti uzovela shona. Washona le mali ingakakhokheki. Okay. Mhlawumbe singakageqa magula ngapha ake size ngapha kuNdodakazi. Ake sizwe sisukuthi kule process yakho yokushonelwa abantwana ngenxa ugogo efaki nesandla yini esikwenza manje ofisa kumsondeza eduze kwama-TV ukhulume ngalento isikulimaza kangakanani lento okulahlelwa abantwana? Ngilimaze kakhulu ngempela oba ngilehlisa ama-attempts ngangazi noma ngisazophinde ngibe nayo ingane noma ngiphinde ngibe nayo ingane because ugogo ngizamile ukukhuluma naye mangikhuluma naye ayi ulwa nje nami sonke isikhathi mangithi ngiyayiqala indaba ulwa nami. Ingakho sengidecide ukuthi ngize ngibize abantu bamakhamera mhlawumbe uzokhona ukuthi akhulume ukuthi lokho akwenzile ukwenziswa yini indaba angiphuzisa into bese kuyonakala njalo mangiphuzisa yena kuyonakala. Manje gogo wena akukuthusi ukubona abantwana behamba kodwa lokho uqhubekile umnikeza into akwaze kukufikela ukuthi uyibheke lento njengoba ukuthi ayenziwa uwe ubuze kumnikazi kanti yini leyakunika yona ngoba umntana lo ziyalahleka izingane sesezabantathu uyasho nawe ufakazi uyavuma. Cha umuntu engilanda kuyena isihlambezo bengakaze ngimbuze ngoba umuntu ojwayele vele ukusiza nabantu endaweni bengaqali ngathi. Pho akukuthusi lokho ukuthi umntwana izingane ziyalahleka ukubona kuyingxenye yezinto omnikeza zona? Cha ke bengakacabangi lokho ke kodwa nje ngaya kuyena ngoba vele ngimethemba kuumuntu okwenzayo endaweni ebenzela nabanye abantu. Mhlawumbe Gasela asivele sibuze le mhlawumbe ningixolele nonke ngiyayifikela nkosami la ekhaya ngihlele esihlalweni sentokazi ukuzoza ukuthi gogo kuwena ukuhamba kamaka Sesila emhlabeni enemali ayikoleta esitokofeleni eyasala iba umqansa wakho ngoba wayekoleta ngegama lakho awukho umonakalo kwawenza kuwena? Hayi kwangilimaza phela vele kakhulu ukusala nesikweleti sika 10,000 akuyona into encane le 10,000 phela imali ngoba manje sengiyazi ukuthi njengoba eseshonile yena idombolo selithwele yini. Lokho kwenza ukuthi uzothatha ingane yakho uhlale naye. Hayi ke ingane ngangivele ngihlale nayo nje ukuhamba kwakhe ngoba ngibona ukuthi ingane ayisaphathekile kahle seyisele yodwa. Yebo. Wasubona ukuthi ingcono ukuthi usebenzise yona ukhokha isikweletu. Cha ke ngangingakhokhi isikweleti ngokuhlala nengane ngangiyihawukela nje ngangeve ngithi ngikhokha isikweleti ngengane. Ngicabanga lo phela mangangikhokha isikweleti kusho kwakufanele ngidayise yona ukuze kubuye imali yami. Awucabangela umfutho nawo every time ingane na 18 i-teenage pregnancy wena uyabhizi umenza ufuna ukwenza sure ukuthi uyayigcina le ingane umfutho omngaka from umzali ungakhokha isikweletu. Cha ngangingakhokha isikweleti kodwa phela njengomzali nami ngangifuna ukuthi izingane azikhule zibonakala. Kodwa mase ihamba emhlabeni ugcina wenze njani? Cha ke phela ukuhamba kwazo akukho akusekho mnandi.
bengasekho mnandi wenzani ngalokho usukwenzeka uthuna-ke ngiyakubona lokho kwesithathu cha lokho kabili asekwenze kabili kwenziwa yini ukuthi uphinde uqhubeke kwesithathu nanokuthi mina into engiyithola la singalokhu nje sicashelana gogo wena kubuka sengazi ukuthi unenhloso ngokufakwa ingane ezikasisi ngoba uyakuveza ukuthi uma wakhe wahamba nesikweletu and leyo nto ayikuphathanga kahle akuyona insango ukolete u10,000 salokhokho wena out of the blue sisulahlelwa izingane eyokuqala yesibili uyabona ukuthi ziyashona but still uyamnikeza even if ungathiwa umethi namanje ngabe uyamnika akuloniswa ngeso lelo khuluma iqiniso nje mama udlula kulento cha-ke singakubeka nje kanjalo-ke kodwa-ke noma kwangeve kuyinhloso kodwa-ke nje empeleni nje akumnandi ukuhlalelwa imali la emqaleni wazi ukuthi ukhokha isikweleti usemali ongazange uzuyenze lutho so uzizwa kanjani-ke nje ubusuyiphindiselelile ngokuthi ukhiphe iy'ngane zomntwana njalo meyithwele uyakhululeka-ke manje ukuthi usukhokhekile u10,000 hhayi ngeke ngisho ngithi ukhokhekile kusakhona okunye osafisa ukwenza cha angifise kwenza lutho kusho ukuthi noma buyakhulela manje ngeke ngisamlekelela ngalutho mawethu cela ukhuluma iqiniso mfethu ukuze uyabo ukuhlambuluka kwakho uzosiza usesuse athole iclosure and then going forward abone ukuthi uzosizakala kanjani nathi njengoba sila as Black Life TV sizozama ukutholela usizo ukuthi ukwazi ukuhila kule nto ubhekene nayo because ikhombisa ukuthi unolaka yes njengoba usathi nje akuyona insango ikudinile lento eyenzeka kodwa manje umuntu okudinile akasekho emhlabeni ususebenzisa ingane ukuthi lengane ibe namasha manje ukuthi mike yathwala mema wakho umntwana isweet uyanyamalala wakho umntwana leyo nto nje akuyona into eright hayi ngiyakuzwa akuyona into eright vele leyo kodwa nje nakumina nganginabo ubuhlungu bokuthi ngaze ngasalelwa isikweleti ngazange ngisenze lutho so clear gogo wapheya phela sekubukeka kupheya-ke noma ngangangengane gogo uthi kubukeka ukwenza ngenhloso lokho kwenza kini hayi kulungile ngiyakuvuma lokho ukuthi ngikwenzile uzizwa kanjani Thandeka nangigogesha ukuthi konke lokho kade kwenza bekwenza ngenhloso ngoba uma ukwamshiya nezikweletu okubuhlungu nje kunakho konke ukuthi umuntu amshiya nezikweletu akasekho mina sengifike kusho vethi izono zabazali wela kwatwana futhi njengamanje ikamama ayiweli kumina sekumele ngilungise le nkinga engibhekene nayo angazi noma ingane ngizokuphinde ngibe nayo yini ngoba phela uthi udokotela konake noma phela ngihlezi ngiphuza akukhona kodwa mhlawumbe ngicela ukuthi angaphuza kawodwa manje angazi ke nami gogo le nkinga engikuyona ngizoyilungisa kanjani sure so kuyona yonke lento sisi ngoba usumzulu gogo ukuthi ukucasuka kwakhe kulokhu kuvela kancane ukuthi lento besithini bisamcaza so wona kulesi sikhathi hlana ungayiboni lonke le side noma mhlambe ulinake ngoba sewumbuza lembuzo ngalento benginganakile ngifuna uqamba manga because angiyena nomuntu uthanda ukuhlala naye isikhathi esiningi ngihlezi ngibusiness phone yabo leyo nto leyo ingakho benganaki ukunaka ngibona ngoba sengimitha hayibo kwenza ukuthi hayi uma ngithi ngiyakhuluma uyambona ukuthi urelaxile yena akana nkinga ndawo hawu kuphinde futhi ukukhuthalele nje ukuthi anginikeze ukuthi ngiphuze ngizoba right hayi lesikhathi ngizathi angeke udokotela ngiyocheck usahle kwenzakalani lapha fanele nje udokotela ukuthi hayi ngambuza futhi naye waphika into engiphasa kabuhlungu ukuthi ngambuza waphika sesize manje ngibiza abantu bamakhamera sibuka abantu manje ngabe into esihlale phansi ayikhuluma ukuthi wayivuma eli manje lento phela ibuka kuyicala true ingaba khona into yokuthi imbophise umuntu ukubulala ngenhloso because ugogo nje uma ezwakala kanjalo uthini umbono wakho kulokho kuzoba nzima ngoba manje noma mama naye washiya emhlukumezile angazi ngempela ngizoyithini angikwazi nokuvula icala nofakazi futhi anginabo ke phela ukuthi kwenze ukuthi noma udokotela phela ezoba nabufakazi ukuthi vele konto iphuzile mayiqedisa ugogo yena ezakayazi yonke le nto leyo anginayo isho ukuthi mina ngizoveza amaphoyisa ngithi naku nangekwenza nangengiphuzisa kanti udokotela ngikhathi ethola lokho wenza kanjani akathathanga ama-test wabhala phansi ama-test phela wabhala phansi kodwa ngithi ngeke ngizazi uconfirm ukuthi uyena ongiphuzisile ugogo usangasho ukuthi yimina engiphuzelile Thandeka uma wakho mendlule emhlabeni wahlala kephi bengihlala naye before esaphila njalo I mean to say bengihlala naye sobabili umama kephi ekhaya indawo yakini ikhona but umuve nogogo ngoba ngihlala ngedwa nanokuthi angibengakwazi ukuyiphilisa ngisamncane uyasebenza manje ngiyazama lapha engizama khona kodwa usungakwazi ukuyiphilisa sengingakwazi ukuyimela manje usayidinga i-guidance kagogo cha ngisayidingi Sazajani-ke gogo njengomuntu owazi lezi zinto zamakhambi nentombi endala yona into eyenzeka la ebuhlungu futhi imbi kodwa njengabantu abakhuliswa ngenhlonipho
nangengozi la sithi kwakhona sikwazi ukuthethisa umuntu omdala kodwa sifuna ukuthola ukuthi nangumntwana kumlekelela eklineni isinye sakhe abuyele abe nenzalo ecorrect abelethe umntwana as it is senze njani ngokosizo lwakho ke njengentombi endala manje Hayi ngiyakuzwa lapho kodwa ke sekunzima ke kumina ukuthi ngabe ngiphinde ngibe khona usizo engimnika lona. Kungcono mangabe ezozihambela azifunele ngokwakhe ngoba noma ngathi ngiyalwenza usizo angeke asalithembu lwami. nami angisatheki Yeah. ukuthi phela gogo uqaleni ubungamsizi umbulala ubumbulala So, swazi kahle asiyilungise ukuthi leyo nto ukuthi ubungamsizi ubumbulala this time around uyamsiza Luqa usangathatha usizo Kodwa engikubonayo angeke asale lwamukela usizo lwami. ake sis Ngeke ngampela ngisathemba lutho kuba ngazi mhlawumbe sefuna ukungibulela straight ngife mina ke angisathembi lutho nje. Ngoba ngisho ukudla kwakhe angisakuthembi. angiphume endabeni zemizi yabantu magasa mina lo daba ngibona ukuthi lidinga ocwepheshe kubalekile kakhulu ukuthi ugogo athole healing kwinto eyenzeka ngiyazi ukuthi imali impande yesono enokuthi imali vele ihambe nje 10,000 and most of the time imali yeyintokufela kusuka imali ezalayo ngiyacabanga ukuthi nawe gogo sesigxeke kangaka kulolu daba kuhlungu kakhulu nakuwena uyayidinga counseling uyadinga ukuhlala nomuntu ozokululeka ngomqondo uhile and then khona ungekuthi akwazi ukwenza ezinye izinto yabo sesikhathi umuthi instead of healing uvela umoshe kakhulu icala nje leli siqale kanjalo isono nasezulwini kuneyingane nemphefumulo lebuwena idedela ukuthi ishone ihambe yabo amathunzi amali the best way we can do this ukuthi siba provide ngochwepheshe and nosisathola uchwepheshe after ukuluza ingane ezintathu uyayizwa nakuthi sithole nje ukuthi udokotela ke lo otestile wathola ukuthi kunenkinga esinyeni sakhe khona indlela yokuthi ke abuyele endaweni ngoba I think usisi inkinga ebiningi ubefika lapho dokotela aphinda aqhubeka phuza alapha sithi engasazokuphuza lokho futhi kubaleka kakhulu ukuthi azama ukuthola nodokotela uhambe ucleanwa mhlawumbe going forward usushadile ke this time around if it's possible because vele njengoba ngasenzanga ke akwenzeka ukuthi ugcina ube nomntwana awube naye usushadile nawe if kenzeka noma sekukhona into okuthembisayo ngoba nje ubuhleli wedwa nawe uzohlala wedwa usaxakekile mephinda ushona naleyo ngane izoba nenkinga efanayo ukuthi izosala iyodwa bese igcinisa abantu iwele ezandleni eziroli yayibona lento engishoyo so ocwepheshe babalekile and also ukuthi abone odokotela ukuze asizakale nangayo yonke indlela angasizakala ngayo thina singajabulela lokho iSport Live TV. Alright siyazi ukuthi ingane zakwethu usizo salithanda sonke sathanda ukusizwa kodwa ke iqiniso elivela namhlanje lokuthi noma ubani okusizayo yenza isiqiniseko sokuthi uyathola ukuthi ukusiza nje yini afuna ukuyigaina emva kalokho uma sukutholile ke usungakwazi ukuqhubeka doesn't matter ukuthi unothando kangana kodwa libheke uthando lakho ukuthi lisukaphi ayizothandana nomakhelana nokuhlobo sakho kodwa libheke uthando nothando sizwa ngathi lusukaphi kama lami King Sicaka ngwakaluqa umagasela lo asambeni Sengihembe sale kahle